Friday siyathanda. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Woza umuntu wami. Noma ethululu. Siyathanda nje. Sizokwa nje na abantwana bakho la. 500 nayo sometime yakhe nayo 500 rand. Nje manje mina sengikhulumile ngisazi ukungena nasemavesini ngithi nje sinikhonzile. Thula abancane. Siyabonga kakhulu ithuba esilitholayo. Mama nobaba nebandla lonke lasizobonga nje nkosiyami. Abasakolo se317 mabethi-ke uthi ubaPhradebe uthi akuthula akube seyinhlizweni. Uthi ukuthula kube seyinhlizweni zenu zihlanganise nomzimba njengoba sila kuhlangene nomzimba bese ithi bese niyabonga ekugcineni kwakho konke seninika ukuthula nezwi bese niyabonga ngoba ukubonga kubalulekile. Bese ke ukolo ulona incwadi yabaseFilipi izenzo ngolwami leyebandla ukuthi kuyadingeka ukuthi sibonge. Iba kuhlungu ke mangabe uzobuza ukuthi ubongani. Ya ngoba siyaquestiona ukuthi ngibonga ini. Kube ukuthi ngempela vele abayiboni into yokubonga. Kuyenzeka vele ukuthi sibongani vele. Ngoba akasihambeli, akasenzeli lutho, akasihloli, akenzi nix, bambe nje isikudla kuphela. Kepha kumholi wami ngiyabazi. Wakwafika yedwa efaka iBhayibheli ngishonele ubaba. Manje mholi sizobonga imisebenzi esiyibonile. Uthi ke uPaul ngiyamthanda uthi ke kuhle mawumholi ukwazi ukusebenza babweni. Ngoba uthi ngakhamatende ngenzela ukuthi noma sebekwenza bengasajabulanga kodwa ikhonto engiphilisayo. Singakwenzi ngokucindezela. Akube ukubonga imisebenzi ngoba kufanelekile. Uthi ngiyazenzela ngiyazondla ngemisebenzi ngakhamathende. Ngenzela ukuthi ngingakhathazeki noma bengasafuni ukwenza. Ngoba kuyenzeka kwenza i50 i100 ithi nje asingeni. Kodwa ngoba amandla wezandla khona akubi ibhlungu ndawo. Nkosi umuthi nibusise ngiyabonga. Amen. Namhlanje